khathi bebingelela imantshi abasolwa batshela inkantolo ukuthi amaphoyisa abashaya mhlaye babopha abane bangabashayeli bamaloli kanti oyedwa usawuyeka lo msebenzi. Icala lihlehlile ngoba abameli babasolwa bebengaphelele ukuzofaka isicelo sebhayili. Imantshi iphinde yayalela ukuba abasolwa bathola ukuxilongwa ngodokotela ngeinsolo zokushawa amaphoyisa. A message will be sent to the police officers that they are to be taken for medical attention. Owengamele zokuphepha komphakathi eMpumalanga uVusi Shongwe uthi baningi abanye abasazoboshwa ngeinsolo zokushisa amaloli. Ngeke kwenzeke ukuthi kube ile 5 kuphela ama-truck azabe 20 eSouth Africa ashe Limpopo ashe eMpumalanga ashe KZN. Lokho kuchaza ukuthi kukhona bongqondo abenzayo kunoma bathume abanye babo. Abasolwa bagcinwe esitokisini.